Lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli bukeli nazi ezinohlonze emini nje. Generally, the view which I share was that they did add value at the beginning. Namhlanje usuku lwesine lokuphiwa ngembuzo kukaNgqongqoshe wamaphoyisa osathathe umhlaba khefu uSenzo Mchunu ngaphambi kwekomiti leSephalamende lesikhashana eliphenya izinsolo zokuxambukela kosombusazwe namaqembu ezigelekeqe emsebenzini wamaphoyisa. Dawu drove to Katiso's place and then they were together picking up at the same tower at Katiso's place shortly. They didn't even take some time. Ikhomishana eholwa yijaji selathatha umhlalaphansi uMbuyiseli Madlanga libize ufakazi omusha owethula kufakazi esithe nozokwethula kufakazi ngokubulawa kukanjiniyela uAmand Swart nokuyitulo okusolwa ukuthi lagcijwa uKatiso KT Mlife osanda kukhululwa ngebheyili. It was so disgusting. It was so traumatizing. I didn't know what to do. Amaphoyisa athathe izithendeni zabasolwa kabathathu ababandakanyeka esigamekweni sokudutshulwa kubulawa kaMabhunga amabili eWestbury eGoli kanti ke ezinye ke izisolo ezinhlanu zalesigameko ziphuthunyiswe esibhedlela. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela izindabelekeze ehora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili la ku-SABC 1 Mzansi for sure kanjalo ke na ku-SABC le high. Igama lami nginguDaud Phungula. Ungqongqoshe wamaphoyisa onikezwe umhlaba khefu okhethekile uSenzo Mchunu ukuvumile ukuthi ithimba elijutshelwe kokusocongwa kosombusazwe kwaZulu Natal laba ke nomthelelo omuhle ngesikhathi ke liqala embuthweni wamaphoyisa eqaleni ke kwalo kepha ke ngokuhamba ke kwezikhathi ke kwagcina sekubiza ke imali eshisiwe ukuligcina ke lisebenza njengoba ke amacala okubulawa kosombusazwe ayincipha. Umchunu ke uye uphendula ke imibuzo yamalungu eParliament ekomidini ke lesikhashana elijutshelwe ukuphenya ngeSAPS. Ungqongqoshe wamaphoyisa usemhlaba khefini okhethekile uSenzo Mchunu uthi umsebenzi wethimba elaliphenya ukusocongwa kosombusazwe kwaZulu Natal wathela izithelo ngaseqaleni kepha ngokuhamba kwesikhathi kwamba eqolo ukuligcina lisebenza. I'm not necessarily basing it on case by case and rand for rand, but generally the view which I share was that they did add value at the beginning. Usotswebhu omkhulu wePatriotic Alliance uAshley Souls ube esebuza uMchunu ngesabelo mali saleli thimba. Minister, when you consider the budget allocation for laundry services alone for 12 months in 2022 for 110 members, it amounted to 4.4 million just laundry. Yes, you would increasingly find yourself in some corner when, as you calculate the costs of the National Political Killings Task Team over time and lending to, at a time when I wrote the directive, it was because of that. You continue to sit uncomfortably as you consider other factors. uSouls ubeseveza ukuthi uyasiqonda isizathu sokuthi kungani uMchunu akhipha umyalelo wokuhlakazwa kwaleli thimba. Don't worry, Minister, about your position. Don't even worry about public opinion. Stand by your conviction. Ikhomishana kaMadlanga ingeneleko osukwini lwe-15 namhlanje selokhu iqalise ngomsebenzi wophenyo ngezinsolo zokuxambukela kwezigilamkhuba zosomabhizinisi okukholakala ukuthi baxhumeneke nosombusazwe abathile kuphazamiseni ukusebenza kwezinhlaka zezobulungiswa. Ufakazi kwesibili oyingxenye yabaseshi becala ke lokubulawa kukanjiniyela uAmand Swart wethula ubufakazi bakhe obuqhubeka esithe.
Emva kokuphothula kuka-Witness A ubufakazi bakhe, namhlanje ikhomishana kaMadlanga ilalele izethulo zobufakazi buka-Witness B, naye ongavumelekile ukuthi adalule obala ngenxa yobucayi bezethulo zakhe. U-Witness B uqhubeka nokudalula okuyamanisa usomabhizinisi waseSandton uKatiso Mlife kanye nowayeyiphoyisa elaboshwa uMichael Pulitawu ngezinsolo zecala lokubulawa kanjiniyela u-Aman Swart owashawa ngezindlamvu ezingaphezulu kwama-20 ngoMbasa wanyakenye okwakuhlobene nenkontileka yethenda lakwa-Transnet. Tawu drove to Katiso's place and then they were together picking up at the same tower at Katiso's place. Shortly, they didn't even take some time. Shortly, they both seen driving together to Bernaching at QTech. And then from there, they go back to Katiso's house. Then Tawu goes his way. U-Witness B utshele isithangami sekhomishana ngesehlakalo sokwesatshiswa abahlangabezana nasenkantolo mhla kuqhubeka isigcawu sokuvela kukaMichael Pulitawu noMusa Kekana abathethwa njengabashomene kakhulu noKT Mlife. Like, you know, when someone is trying to indirectly convey a message to you but not really saying it to you, but knowing very well that you'll get the message. She said, Katie will make this thing disappear. Like, we didn't understand where does it come from and why is it necessary and why so loud and so bragging, why also next to us. Ofakazi uWitness A no B kanye noWitness C osazokwethula ubufakazi bonke bagcina endaweni efihlakele lapho beqashwe khona ubusuku nemini ngenxa yobufakazi ababuqukethe ngezinye zezikhulu eziphezulu ezinhlakeni ezahlukene. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa wamukeleke izwe iIndonesia ekubeni ingxenye yeBRICS. uRamaphosa ugcizelela ubumqoka bokuqinisa ubudlelwane nayo iIndonesia waqinisekisa nokuthi izingxoxo eziqhubekayo njengamanje kuhloswe ngazo ukuba ke zidlekelele ekudlodlobaliseni umnotho wawo ke lamazwe omabili. Let this be the beginning of a stronger relationship between South Africa and Indonesia. We see it as a very good indication of the importance that you ascribe to our relationship. Umengameli wakuleli uCyril Ramaphosa uqhubeke wathi sebebheke ukuthi kusetshenziswane kahle neIndonesia kanye namanye amazwe ayingxenye yeBRICS. We look forward to working closely with Indonesia and all other BRICS countries and partner countries on shared priorities such as driving much-needed global reforms. The BRICS economic partnership also provides a great potential to support development and transformation in our countries, and we encourage the deepening of Indonesia's participation in all BRICS structures, particularly in the BRICS economic partnership. Umengameli uRamaphosa ukhulume nangengqungquthela ye-G20 ezosingathwa yela kulele kupheleni kwenyanga ezayo eGoli. This year, South Africa is honored to hold the presidency of the G20, and we appreciate Indonesia's representation and contribution to the G20. Njengoba namhlanje se-Indonesia umengameli wakuleli ulindeleke ukuba vakashele iVietnam kusasa ngenhloso yokuqinisekisa ubudlelwane bayo iningizimu Afrika nalo leliyazwe elisezwenikazi Asia. Umkhuzi wamaphoyisa kuzwelonke uJenene ufane Masemolo uthi amaphoyisa asezithendeni abasolwa abathathu ababandakanyeka esigamekweni sokudubula esenzeke Westbury eGoli izolo. Imbikithile abasolwa bavuleleke ngenhlamvu bafanele abebedlala ngaphandle kwesango lomuzi wakubo maqeda ke bemba bembulula. Izisuluko eziphuthunyiswe ke esibhedlela kwagcina ke kushone ababili. Uze wachiphiza inyembezi ugogo wezinye zeyisule ezibandakanyeke esigamekweni besenzeka izolo. Uthi lento ebenzeka imbedu mehlwana uyoyixoxela amagwaba bechubana. I saw all the boys lying on the stoop, all of them were shot. It was so disgusting.
It was so traumatizing. I didn't know what to do. I had to stop the cars in the street to assist us to take the children to the hospital. Osinde ngokulambisa kule ngozi uthi akazi ngempela ukuthi kube yini isisusa sodungunyane. Uthi naye uzwe kuqhuma isibhamu maqede kwalala uyaca. Yena udubuleke endlebeni kwaba ukusinda kwakhe. My 2 friends were shot dead. The other 4 is still in hospital. They just touched me. Still got a bullet in my ear. Yeah. Ekhuluma namaziko eindaba ehlukene umkhuzi wamaphoyisa kuzwelenko uJenene ufana Masimula usigxeke kakhulu lesigameko wathi amaphoyisa aseyithendeni zabasolo. We do have some traces which we are following, and there are those behind the scenes assisting us from the community, but we are calling more to come and assist us in tracing this youth so that we can bring them. So I can't really say we will make an arrest in the next hour or today, but surely we, as I said, we know who we are looking for, and we do have some traces that we are currently following. Bekuphithizela amaveni kule ndawo amaphoyisa ehlome ezingovolo engasinisi mahleza kuzoqashwa igameko zodungunyane eziqubukelayo Westbury. Le ndawo ikhahlanyezwa kakhulu amaqembu egelekeqe kanti amaphoyisa asezajuba ithimba elikhethekile elilwa nalezi igilamkhuba i-anti-gang unit. Igama lami nguCalvin wakwaDludla eindabeni ze-SABC ngibika ngiseGoli. Ilungu lekomiti lemeya elibhekeleke ezokuhlaliswa kwabantu eGoli umlungisi Mabaso ohambeleke indawo eyimjondolo yaseDenver ngenhloso yokuyocikela phansi izakhiwo ezakhiwe ngokungemthetho abantu bokufika kuleli. Uthike le mjondolo iphazamisa ukuqhubeka komsebenzi wokuthuthukisa le ndawo ngokuphelele. Mabaso uthi umnyango awukwazi ukuyofuna enye indawo okuzokwakhiwa kuyo ekubeni kunabantu bokufika kuleli abakhe kule ndawo ngokungemthetho. Uqhube wathi umnyango uzimisele ukuthuthukisa le ndawo ukuze ibe sezingeni lokuhlala abantu. Asikwazi ukuyofuna enye indawo sisipenda imali sithenga indawo lezi esingenazo eJohannesburg ngesimanga sokuthi kunestructure engekho emthethweni kufuneka siyikhiphe kuvuleke ibase ukuze sikwazi ukusebenza. So kuyasiza ke thina ukuthi sibe on the ground ukuthi sikwazi ukudila nobugebengu obukhona ngaphakathi kuma informal settlements ukuze siphephise impilo zabantu nokuthi futhi siphinde sisusele emkhukhu emendleleni yokuthi sikwazi ukuthuthukisa impilo zabantu ngoba kubalekile kithi ukuthi uma informal settlements sesikhethile ukuthi lena sizokwazi ukuthi sifake ama services kuyo kufuneka sikwazi ukwenza lo msebenzi noma yini emendleleni yethu sikwazi ukuthi sisuse sidile nayo ukuze sikwazi ukuvuleka ibase. Izakhamuzi ezihlala kule mjondolo zithi azeneme ngalesi senzo. We deeply hurt. This is not normal. Siyaqala ukuyibona lento lena and thina we are the calmest community ever. You know, you see what's happening? You see what's happening? You see what's happening? People live there. Mabaso uphethe ngelokuthi basazobhekisisa nabanye abantu abahlala kule ndawo ngokungemthetho ukuze bezokwazi ukubakhipha bese behlalise labo abasohlwini ababhalisela izindlu. Bukele sisathi qhu ezitolo kanti uma sibuya sizokuphathela uWT. Kuboshwa umsolo amayelana nesigameko sokudubula endaweni yokucima ukoma ezithobeni eBronkhortspruit ngaseqaleni kwephezulu nalapho kwashona khona ke abantu abahlanu bebehambeleke le ndawo kwalimaleke abayisithupha. Bukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usana ngena odabeni oluphambili besibiko ukuthi namhlanje usuku lwesine lokuphekwa ngembuzo kukaNgqongqoshe wamaphoyisa osathathe umhlabakhefu uSenzo Mchunu ngaphambi kwekomiti ke lasePhalamende lesikhashana eliphenya ke izitolo zokugxambukela kosombusazwe namaqembu ezigelekeqe emsebenzini wamaphoyisa. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzozithola ngomnjalo bazo. I-SABC ikusakazela bukhoma ingqungquthela ye-G20 SA 2025. Kuboshwa umsolo mayelana ke nesigameko sokudubula endaweni yokucima ukoma ezithobeni eBronkhortspruit ngaseqaleni kwephezulu nalapho kwashona khona abantu abahlanu ababehambeleke le ndawo kwalimala abayisithupha.
Abakwasidlodlo bathi-ke lo msolwa ukhalelwe ngamasongo kaSigonyela izolo khona-ke eBronkhortspruit. Umsolwa kulindeleke ukuthi avele enkantolo yemanje yaseBronkhortspruit kusasa ngamacala amahlanu okubulala-ke nayisithupha okuzama ukubulala. Amaphoyisa athi-ke izisule ezinhlanu kweziyisithupha ezilaliswe esibhedlela seziphumile kanti-ke owesithupha usathola ukwelashwa. Umsolwa wokuqala ecaleni lokubulawa kukaSenzo Miwa uMoses Sibiya utsheleke inkantolo ephakeme ePitoli ukuthi uBrigadier Bongani Gininda akazange akhulume okwenzeka njengoba ke uConstable Monareng wayekhona-ke ngesikhathi eboshwa. uSibiya uqinisekise inkantolo ukuthi uConstable Monareng wayeyingxenye yethimba lalikhona ngesikhathi eboshwa. uGininda akhuluma into eyenzakalayo. uMonareng ube khona mangiboshwa wafika namaphoyisa from Boshwa nasethembisa wayekhona naseFosras wayekhona naseDikloof wayekhona and akazange ngize ngiye mina endaweni ekuthiwa eRathini. Indawo engabona ngena kuyo uqala nje ungena kwami mangene eSoweto sengifika kule ndawo leyo ngaqala ukuthi imoto zime khona kuseDikloof police station. Inkantolo imkhumbuze ukuthi owayengummeli wakhe uAdvocate Thulani Mngomezulu watshela inkantolo ukuthi yena wazi umakhalekhukhwini owodwa womsolwa wokuqala. Kodwa uSibiya uthi yena kwathathwa umakhalekhukhwini abakhe ababili. Mina njengoba ngishilo la enkantolo la mangifika la eboxini ngingaphansi kwesifungo ukuthi amafoni amathathwayo i2 iSamsung esilver eTouch kube enye encane ifoni engebonakala igama layo enamabhathini. Angeke ngize ngikhulume ngokukhuluma Mngomezulu. Mina ngikushoyo ukuthi mina ngoba ngishilo la eboxini ukuthi amafoni ami ayi2 athathwayo. Inkantolo yezwa ukuthi amaphoyisa aya emjondolo la kuhlala khona uSibiya eyofuna umazisi. Kodwa uma epequlula afike athola ispam sohlobo lwe-9 mm kanye nezinhlamvu. Ayikho into abayithola lapha ya emkhukhwini kaMalume. Akaze lapha kuze kube nezinhlamvu emkhukhwini kaMalume. Akaze kuze kube nalento enishoyo le eshoyo bathi yini. Angiyazi nokuyazi nayo. Akaze kutholakala umagazini. Lezi zinto lezi akaze zibe khona kuloya mkhukhu kaMalume. Bakhuluma into engekho akaze izenzeke kanjani. Icala liyaqhubeka. Uphenyo lokubulawa kweCraddock Falls aqhubeka enkantolo ke ephakeme yaseGqeberha eEastern Cape. Wabe nguMajor General wamaphoyisa angesikhathi sobandlululo uGareth Erasmus wethola kubufakazi namhlanje. Namhlanje uGareth Erasmus wayenguMajor General wamaphoyisa ngesikhathi sobandlululo osethathe umhlala phansi ufunde isitatimende esifungelwe njengoba ngomunye wabantu abangathinteka kuleli cala lokubulawa kwezishoshovu zobandlululo iCraddock Fort Calatha Matthew Goniwe Sicelo Mhlawuli kanye noSpero Mkhonto. I was requested to attend the inquest relating to the death of Matthew Goniwe, Fort Calatha, Sicelo Mhlawuli and Sparrow Mkhonto, Craddock 4 in the above court, and to testify and disclose all and or any facts falling within my personal knowledge relating to the death of the Craddock 4. Yize uErasmus sebenenkinga ukukhumbula okunye kodwa uqinisekisile ukuthi akabandakanyeki indawo kulamacala okubulawa kwalesishoshovu. In Port Elizabeth, when the killing or anything took place, so nobody reported anything to me. Whilst I was in Johannesburg, I should have reported to the commander in PE, not to me. uErasmus uyaqhubeka nokuthula ubufakazi. Umashlabela phambili umpetha weWBC Silver Mini Flyweight usiyakholwa kuse uthi-ke uyakuthakasela ukuba ke semlandweni wesibhakela sakuleli ukuse uzotholana ke phezulu noMelvin Jerusalem wasePhilippines eManila njengoba ke leli yazwe libungaza ke iminyaka engama-50 ye-Thriller in Manila empini ke yebhande le-strawweight. Siyakholwa kuse lo neminyaka le-26 lobuya kwa-8 emdansane e-Eastern Cape. Uyaliflathela ke la kuleli ulibhekisa ePhilippines lapho kade ufunana khona eTulu naMelvin Jerusalem wasikhona ePhilippines kumcuzelwano lomkhulu lobitwa ngokuthi Thriller in Manila. Mina niziva ndonwabe kakhulu ka kuthiwa ndiyodlala ku 50 years Thriller in Manila because inabantu abakhulu kwakudlala abantu abakhulu pa Muhammad Ali no Joe Fraser. So for him nabandiphinde ndiyo participate pa under 50 years Thriller in Manila invuyisa kakhulu ndeleyo inenza ba nami
ndiziprove ndiziveze kuba ndingibani na nam ndiveze neSouth Africa neEastern Cape kuba siphethe ntoni na and ndizayenza loo nto leyo. Kwa-8 eMdantsane nephondo lonke batobe balinzele lokuthithe kuwe athini emavilo bathembisa wona njengoba uliflathela la kuleli uya ePhilippines? Amazwi endibathembisa wona ndithi ze bandilinde ngomonde nge-30th of October zabuya nayo i-WBC Silver i-WBC Gold ePhilippines, raining or not ngenkani. Sanimvile ke ngusiya kholwa kuse wakhona eMdantsane kwa-8 uyasho ukuthi na kanjani utabuya nayo indondo lenhle kutabe kulibhande leligolide le-WBC strawweight njengoba alibhekisa khona kulasePhilippines. Mina ke ngingumduduzi Ndlovu, leti tindzaba te-SABC e-OR Tambo International Airport, Kempton Park. Bukela umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu. Bukeli, sale kahle.